Kanzakwethu, sibaningi besifisa ukuthi sibe khona le emcimbini uMaskandi, i-Mother of All Maskandi Festival. Sibaningi besifisa ukuthi ke siyoyibonela ngamehlo ethu igameko ebekade ke zenzeka. Esinye nje segameko esenzakayele esilokhu kuzulazula kukhulunywa ngaso la enkundleni zokuxhumana. UZimdola ke ufusekise uMthandeni Gcwamelisha kabuhlungu kabi, esho ke emphuca ke nane mic uMthandeni, sathi nje usiburuke usubiruke, wathi nje uZimdola chu angeke uze ukwenzeke lokhu la. UmntakaBiyela wavesane ke wamphuca nje imic kabuhlungu kabi. Uthi nje uMthandeni ungeneke ngesikhathi engesona esakhe, akafuni ukugcina isikhathi, futhi uthe mayefika laphana wafike ke waxosha uDJ kade bemfakile, wafike ke wafaka owakhe, ufike nje wafuna ukubaphatha. Hawu ke uZimdola ke wafike nje wathi gede indaba yakho ke Mthandeni, asizukuncenga ke wena la. Ngicela ukuthi nje uyizwele ukuthi ke uZimdola uthini nanokuthi kuyithathe kanjani, usithathe kanjani isenzo sikaMthandeni engena ke emcimbini ngesikhathi engasona sakhe. Awuzakubani ukuthi ungazi ancengi mina, ancengi ancengi mina. Bafowethu, siphelile airtime, basho njalo abahleli bomcimbi. Kuhle. Sanibonani. Ngifuna ukunitshela uma ngingakuhlali. Ngifuna ukunitshela ukuthi kwenzani. Bafowethu, siphelile airtime, basho njalo abahleli bomcimbi. Kuhle. Sanibonani. Ngifuna ukunitshela.